Wacela bona abantu bathi abantu cha sicela usicelele uNkulunkulu ukuthi asicele ukumbona. Thina saba nenhlanhla uNkulunkulu wehlela phezulu kwentaba inhlangakazi wafike wagcoba uShembe emgcoba. Hayi ukuthi wamgcoba ngephupho emgcoba kaMkhulu wayembona uNkulunkulu sense of sight. Wambona uNkulunkulu noNkulunkulu embona uShembe. Ushola amazwi uNkulunkulu uthi wena namhlanje ngiyakuguqula ekuthenini ukucabanga kwakho ucabangise komuntu. Namhlanje wena into ethandwe wena iyobe ithandwe yimina. Into ebusiswe wena iyobe ibusiswe amazwi kaNkulunkulu ewasho isandla siphezulu kaShembe. Uthi ke wena uzoba uShembe oqala kunoShembe abaningi abazokulandela. Lento engizoyibeka kuwe kuyothi mayisinyama yakhe sikhathele sekusele 20 days ube umphefumulo uhlukane nenyama obusuyithatha lento uyidlulisele komunye uShembe ozohola ibandla. Ingakho inkosi ilanga yakwazi ukufana noShembe oqala. uShembe wesithathu inyanga ezulu yafana noShembe wesibili noqala. uShembe wesine ilate lead inkosi uThixo yakwazi ukufana nenkosi inyanga ezulu yafana noThixo. Ingoba lento ayihambi ngenyama ihamba ngomoya. Haleluya. Amen. Glory to Jesus. Sephasike impela manje. Mina ke mase ngikhuluma kucisha ngishimshini. Ingakho inkosi unyazi lwezulu. Kukhona into abantu abangayazi. Imfihlo esemanazaretheni. Bangayibuza ukuthi ibandla lakwaShembe landiswa yini. Yini le yandisa ibandla lakaShembe? Bonke abantu manje bafuna uShembe, bonke abantu umhlaba wonke baphe ngoba nazi inkolo ikhona. Yini abantu bonke bafuna uShembe? Yini le efuna kuShembe? uShembe akafunwa ngenyama, ufunwa ngomoya. uShembe indaba yakhe uyikhuluma nawe, akayikhulumi nomngakho, akayikhulumi nendaba yakho, uyikhuluma nawe. Amen. Uphume wena emndenini kayihlo kini wehluke wedwa ngoba uyena uthi uNkulunkulu emgcoba uthi okuthandwe uwe kuyobe kuthandwe yimina. Ngoba uShembe uyena othanda umuntu ebese umuntu abukeke senothando likaShembe kanti uShembe uthanda umuntu. Ungamuza umuntu angamfuni uShembe ekhuluma kabi ngoShembe, lo muntu uShembe ongathandi lo muntu. Yeza-ke lento yeza njengoba namhlanje uNkulunkulu babuza abantu ukuthi abanye baze bathi hayi uNkulunkulu engikholelwa kuyena mina yilo oqala, amunye athi ngikholelwa kuyesibili. Lento uNkulunkulu uthi kuShembe uthi cosha phansi, baba mkhulu ucosha into phansi ecebezela zayingakandi ibuko ngale minyaka uyayicosha lento phansi baba mkhulu. Uthi uNkulunkulu yini le Shembe? Uthi lento baba iyacwebezela, uthi thatha uyibeke esandleni. Uyayithatha baba mkhulu lento uyibeke esandleni sokudla. Uthi vusa isandla uzibuke usimise kanje uzibuke. Mayethi baba mkhulu akaziboni. Uthi uNkulunkulu isibuko lesi. Uthi phinda usibuke eseqeda kumgcoba. Mayethi uyasibuka lesi sibuko uNkulunkulu ukwazi ukubona ezulwini esandleni sakhe. Uthi uNkulunkulu kuye umuntu ophilayo emhlabeni ungabe uyakholwa akakholwa ungabe uyakuthatha. Uyabona ukuthi imphefumulo yenu isesandleni sikaShembe asimbuzi siyanitshela. Ngifuna lento inicacele nje ukuthi umphefumulo womuntu ophila emhlabeni umphefumulo wakhe usesandleni sikaShembe. Lo nto asidingi ukuthi sihlale phansi nani sidebate. Siyanitshela ukuthi umuntu nomuntu mayihamba emhlabeni umphefumulo wakhe udlule esandleni sikaShembe. Ufakazi waloko yini nase? Noma ngapha umuntu ukholwa kuphi? Sonda kuliphi ibandla?
kodwa akekho umuntu owake wezwa kuthiwa uthelele ebusuku waphupha inkosi uJesu. Kwenziwa yini? Akekho umuntu ebusuku owakwathelele waphupha inkosi uJesu. Yini le eyenza ushembe kodwa ukwazi ukumphupha wena ungamkhonzi, ungamlandeli futhi ungamthandi? Yini le kuhlanganisa noshembe wena? Indaba ke leyo esesithi masikhuluma ke endaweni ezitop, hayi la phansi kwamatende lawa. Sikhuluma futhi kucace mase sikhuluma ngoshembe thina angathelisa mina utulele thune nje ungazi nyobe ezazi eMaritzburg. Ungibuza nje imibuzo emibili. Uthi ukholwa kaShembe? Ngithi yebo Archbishop ngikholwa kaShembe. Uthi kunemibuzo emibili engingayiqondi lapha kwaShembe. One, oqala, yini uShembe abizwe ngoNkulunkulu? Yini uShembe abizwe ngoThixo? Akazi umuntu okhona emhlabeni abizwe ngoThixo. Uthi okwesibili, le nto kwaShembe yini makufa uShembe kuphinde kuhlala umuntu uShembe? Ngoba ke mina ngihlakaniphile, mina ngalandela inkomo. Ufundisa ingane ke wena esikoleni, khona impendulo eyibe umbuzo. Ngase ngimphendula ngathi mina, no Archbishop, ake singene eBhayibhelini, Exodus 7 verse 1. Bheka wena ngikwenzile ube uThixo. Umne wenu uAaron ngizomenza umprofeti. Khona umehluko phakathi kamprofeti noJehova noNkulunkulu. UShembe kasiyena umprofeti. UShembe uNkulunkulu ngoba uShembe ukwazi ukusuka emhlabeni ashiya abantu aye ezulwini. Akacele eManazaretheni lokho. AmaNazaretha ayakwamukela lokho, akwakwamukeli. Kunjalo nje uShembe kwenza njengoba kunjalo. Ngathi ithi incwadi, bheka ngikwenzile ube uThixo. eBhayibhelini ngoba seBhayibhelini mfundisi yini uThixo? Wathi uJehova uNkulunkulu. Ngathi lamazwi ayeshiwo bani? Wathi ayeshiwo uJehova ewasho uMose. uNkulunkulu wakwazi ukugcoba uMose amenza abe uNkulunkulu. Waqala wavuma wathi yebo. Akwazi phela ukuphika iBhayibheli siphethe sobabili. Ngathi asidluleke. Ngase ngithi okwesibili, kwenziwa yini lapha eBhayibhelini? Abaprofeti bonke o-Isaya, o-Jeremiya, obani abaprofeti bonke laba ababhalwe lapha eBhayibhelini bayinzalo kaLevi, bazalwa umuntu oyedwa uLevi. Ngathi kwenziwa yini abaprofeti bonke bakwaIsrayeli baphume endlini eyodwa? Even ngisho uJesu uqhamuka lapho kwenzeka kanjani? Akekho oqhamuka ngaphandle, bonke bayinzalo kaLevi. Kwenzeka kanjani? Wayesethi okusho ukuthi uchaza ukuthi umlando uyayiphinda. Sasesivumelana ke sesinjani sesingandawonye. Wayengeke uShembe uNkulunkulu athi mayefika la ekhethe isibongo sakwaShembe aphinde akhethe lezi zibongo zenu. Ayithi uzudumisa ade ekhuluma la. Ukhulume ngokuthi ubabamkhulu intombini ezazimganeni kwakhona neyakithi kwangibuyengeke yakubo. Ngoba khona izibongo la emhlabeni engahlambulukile. Ubaba mkhulu wathatha intombi yakwaNcube yafika inkosi ilanga yabavusa oma uMaNcube enkosini ilanga bebebabili. Ngoba khona izibongo ezingahlambulukanga. Akekho noma uMadumisa. Inkosi ilanga yathatha oNdlunkulu abangaphezulu ka40. Kodwa akekho uMambane ekuthuma. Khona izibongo engaziwe ezulwini. Wayengeke uNkulunkulu athi mayefika ezemhlabeni wakhetha isibongo esihlambulukile, isibongo sakwaShembe. Wayengeke akhethe ubani isibongo Sithole. Wayengeke akhethe isibongo sakwaSithole. Ngizama ukuchaza abafowethu ukuthi ngiyayizwa nje lento iyakhulunywa na ku TikTok. Abantu sebeyeke manje ukuxakwa izinto noma izinkolo abakholwa kuzo. Baxakwa ukuthi manje amaNazaretha abiza uShembe ngoNkulunkulu. Hey, uShembe uNkulunkulu. Uthi kimi ngelinye ilanga uNyazi uthi uyabona mina uSibanibani. Mina wangikhipha emlilweni. Uthi makuyilo sine ngihambe ngezulu. Ngiyobamba umhlangano nezikhulu zasezulwini. Ngiyocela unjoba phambi kwakusasa kuzoba isabatha
obani abazophatha inkonzo. Ubona umuntu lapha wena ebuhleni njoba kade esho nje umvangeli ethi wabizwe ezophatha inkonzo. Ithi inkosi awuyiphathi inkonzo la emhlabeni engekho umuntu owuwe oyiphethe ngalezwi. Sengihlala phansi. Lento ngikhulunyiswa yini na?